a poetry day. Kwakumele ukuthi ibe on Friday. So kwathola ukuthi kune holiday sezwana yini? Yes. Nje okufishane ukuthi World Poetry Day ucelebratewa May 21 njalo ziHamach. Waqalwa i-UNESCO. Mina ke sonoyifunda le masense university ukuthi ye-UNESCO ngo-1999, okay? Yes. So ke i-poetry ningayibhala nani nibancane, singayibhalelwa babhala abathile siyifunde bese thina siyalifundisa sezwana yini? I-poetry siyibiza ngenkondlo. So ke namhlanje kunaba sosenzela inkondlo ezimnandi. Kuzoba khona inkondlo zesiZulu ezimnandi eziwu-2, kube khona i-poem ye-English ezodemonstratewa ngabe abafundi abawu-5 noma abawu-6, bese kuba khona umfundi ekugcineni ozosishobela i-poem yakhe ayi-create yena sizwana yini? Ikhona into ekugcineni athi besezoyenza esidinga nina nonke enzobe seniyesho, okay? Yes. Ngiyabonga kakhulu. Ukuthi nje niphathe kahle-ke guys. Sesingaqala-ke kuzoqala ungesimabhudulena ngemfundiso.